Kuyenzeka mhlawumbe ngabe kuyinto eningayithatha nje ukuthi uyagula nomuntu mayisheshe imfica? Kuyenzeka umuntu isheshe imfice mhlawumbe intokazi nje sino 25 years bese ingena kwi-menopause? Into eyenzakalayo leyo? Yes, so kuyenzeka ke, sibize i-premature menopause. Mayenzeka before the age of 40. So asiyifuni before the age of 40 because i-menopause ihambisana nokuvaleka kwama-hormones emuntu wesifazane. Umuntu wesifazane unama-hormones awu-two, i-estrogen ne-progesterone. Iyona yenza sibe bahle. Okay, yini leyo buhle? Ngiyasho nje. Sengenzela ukubathengela abaningi. Usho ukuthi ama-hormones iwona la wenza ukuthi abantu besifazane babe bahle, bacacambe, ehlangene njengoba Ehlangene. wabala womabili. Yes. Awathengwa-ke kodwa. Oh, bese nizolekelela inqwaba lapha. Eyo, kodwa Nkosi, cha, ngithandile ukuthi kodwa kunento ephethe ubuhle. Ngiyafisa ukwazi nomjovo No, wakhona in la. a case yokuthi after skin sibe glow and all of that, because after menopause obviously then ama-hormones akasekho and kuyabona kukhona impawu, yes, ezingabonakala, yes. Mhlambe ke umuntu oyithole esengena kule early nje badusho, ikhona indlela asizakala ngayo ukuthi aphinde aphindele, noma suke nje sekuthi sekuphelile mhlambe? Yeah, so ma uyifikela before the age of 40, ine danger ethize in a sense yokuthi even your bones they become weaker. So and ama obviously emotions, nemizwa and all of that. So umuntu ofikayo kuvaleke for 6 months, so ukuthi sithi uvalekile or umenopausile, ufanele kube a period of 6 to 12 months ungayi esikhathini. And then associated na lama hormones, ama emotions and isifuthufuthu and all of that. So umuntu lo fanele ahambe ayohlolwa, siyenze ama assays or ama test just to confirm ukuthi impela ufikile kulesikhathi semenopause. And then obviously because ikufikele earlier than what is normal, usofanele mhlambe uthole usizo, si replace kulento ebizwa i-hormone replacement therapy, meaning ukuthi sikubuyisela lokho which you were supposed to be having, because if not then uzoshesha ungene ku all the other complications eziba khona, yes.